Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMawuphasonike iseyicebo ukuba lena ufanele ulike, usubscribe nokuba imember. Nami senze kusuka ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama. Kakhulu engathi ungaba ngumlandeli we-channel before isendise number ungayi WhatsApp, ungasenda ama-SMS. Futhi mina ngichaza amaphupho kuphela ngaza kwethu. Uma kwenzeka uthi uyahamba endleleni udibane nekati, ungangibuzi ukuthi kusho ukuthini uhamba endleleni udibane nekati, angiyichazi lezi zinto lezo. Ungangibuzi ukuthi uthe yahamba imbuzi yakubuka, angikwazi lokho. Focus yami kuphi kumaphupho. So namhlanje la kukhona obuzekela ukuphupha amabhomu ukuthi kusho ukuthi uphupha amabhomu. Amabhomu yini? Ama-explosives, iqhumane ngesizulu kusho ukuthi amabhomu noma kuthiwa iqhumane noma kuthiwa ama-explosives noma kuthiwa amabomb, yabona ngesingisi. Number 1, uma kubhala amabhomu noma iqhumane lokuphawu esingathela njengoba uma eqhuma amabhomu, ngoba lokusho ukuthi akhona amahemhemu noma zikhona izinkulumo ezimbi noma ingxabano okanye ngabe ukusolwa noma amacala afufusayo njengamanje. Number 2, Amakhosi Amakhosi esibili chapter 19 verse 7, bekani ngiyakubeka umoya kuyo izwe amahemhemu ibuyele izweni lakubo, ngiyiwise ngenkempe ezweni lakubo. 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha amabhomu kuba uphawu lobuma eqhuma olungabe lusho ukuthi izidalwa zithukuthele futhi seziyakuthethisa njengamanje. Shuthi ukuqhuma kwamabhomu kwabanye kuyavela ngengolaka leyidalwa okukhomba intukuthelo yeyidalwa, okukhomba ukutheliswa yidalwa uma eqhuma lamabhomu. Number 3, kwabanye kuyenzeka ngesikhathi ephupha amabhomu kuba uphawu lobuma emshaya lo muntu lamabhomu, ngoba lokho sekusho ukuthi-ke kukhona uzungu noma kanye nengozi engase lo muntu imehlele ngenxa yabakhapheli noma yabantu asuke bemkhaphele lo muntu loyo. Kusho ukuthi-ke uma ushawa amabhomu lezi iqhumane zikushaya, kusho ukuthi kumele uqaphele uzungu nengozi engasikwehlele ngenxa yalabantu abafuna ukukukhaphela noma bazama ukukukhaphela. Number 4, kungenzeka futhi uphuphele amabhomu kuba uphawu lobuma ekushaya amabhomu. Lokho kungasho ukuthi lungisa mhlawumbe umsamo noma-ke lungise isikweletu esikhona nje manje seyidalwa. Ungaze wena ubhekane nolaka lwalezi idalwa, yabona ukuthi uma ikhona into ewumsamo ufuna ulungiswe yidalwa, ufuna zilungisele okuthile ongakakulungisi wena, lungisa, yabona, njengoba ushawela amabhomu. Kuyenzeka futhi number 5, uthola ukuthi ngesikhathi uphupha amabhomu kuba uphawu lobuma ekushaya, lungasho ukuthi uNkulunkulu uzothululela kuwe ilingo, ivivinyo noma isijeziso esikhulu ngenxa yentukuthelo yakhe. U-Isaiah 30 verse 30, uJehova uyakulizwakalisa izwi lakhe elidumileyo, abonakalisa ukwehla kwengalo yakhe ngokuvutha kolaka lakhe nangelangabi lomlilo oqothulayo ngesivunguvungu nangesiphepho nangesicotho. uJobe 4 verse 9, babhubha ngokuphephetha kaNkulunkulu, ngomoya wentukuthelo yakhe bayaphela. Number 6, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha amabhomu kuba uphawu lobuma nje uma uwaphethe amabhomu noma uwabona, yabona amabhomu. Kwesinye isikhathi lento ingakhomba ukuthi wena kungenzeka ugcwele intukuthelo njengamanje namagqubu, futhi mhlawumbe ungase ususe uchuku noma udale udlame noma ususe ingxabano wena njengamanje nabanye abantu. Siyabonga besibheka la amabhomu, amabombo, ama-explosives, uma wabona waqhuma njalo njalo. Siyabonga kakhulu, be blessed.